Soweto igasi lamagazi, igasi labukhuzwayo. Ungazongitshela ukuthi impilo yami ngiphile kanjani. Angithi akekho ukutshelile ukuthi uyakho iphile kanjani. Uthini? Uthini? Lezi ezintrengayo ezidla ukudla kwamarodo ngenkaba. Ngiyathemba-ke ukuthi lo msebenzi kulo wami. Where business is mixed with pleasure. Ezishaya ingudla ngesonto ziyothandaza. Nayo umkhonto wonke mfethu uzongikhala ngami mfana. Yangizobe ngiphethe kanje umkhonto baba. Uthi baba la kimi ngiyakutshela mfana wami. Ya. Esiyonke iclever iyalwela for impumelelo. Life yasenkulu.